basinda abantu babuxaba mabasinda abantu bakho babuxaba mabasinda abantu babuxaba mabasinda abantu kuyaphila usenqabeni lapha usenqabeni lapha kuyasindwa usenqabeni lapha ayabonga mathimoni kwabakhulayo usenqabeni lapha usenqabeni mnganami kuyaphilwa usenqabeni lapha usenqabeni mnganami kuyaphilwa hlakuvuka umntwana ekufeni ngepasika mhlakuvuka umntwana ekufeni ngepasika mhlakuvuka umntwana ekufeni. Sanibonani babukeli emakhaya. Umprofeti lo aba uDr X umprofeti osebenza ngobizo likaJehova. Ngiyanibingelela ekseni nonke endaweni zonke. Sanibonani Dumelangi. Sanibonani koSoweto, sanibonani Pretoria, sanibonani ngabala ngithini Joburg ngisegoli lapha engikhona, ngabala oThembisa. Ngibale oKatlehong, Thokoza. Ngibale oSoweto, ngibale Pretoria, ngibale oMhlakeni, ngibale zonke indawo. Gauteng ngeke ngiliqedeke igoli. Bese ngibala koZulu Natal. Ngibale eMpumalanga, ngibale Free State, ngibale Limpopo, ngibale onke ama province. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Bantu baseMpumalanga. Ngomhla ka-31 zika August ngizobe ngilapho eFallcrest Town Hall eDrobheni. Lalela. Abantu abalali. Izinto zakho zimnyama. Anilali lapha ekhaya. Akunamuntu osebenzayo. Nilala ningadlile. Kunezinto ezigijima ekhaya. Anilali. Endlini kuyashisa kodwa kube kungabasiwe. Ebusuku abufika ubuthongo. Kunezinto ezigijima ekhaya. Lalela. Wavalwa umuntu. Kwaphuma umuntu wayolanda izinto. Wafike wayifafaza. Kwaphuma umuntu wathatha umhlabathi. Umhlabathi wasegcekeni wayokuvala ukuthi ungaphumeleli. Izingane zakhe ayisebenzi. Abasebenza abantu bafundile, baphethe ama degree. Bafundile ecollege, university. But umsebenzi abawutholi. Kwaphehlwa amanzi amnyama lapho ekhaya. Ngifuna even wena uprincipal, izingane ziyahayiza esikoleni. Akusafundeki kahle. Lapho ofisini, eofisini mawuhlezi uzwa ngathi kunomuntu kunesithunzela. Lapho asebesifakile ofisini. Lapho unebusiness akusangeni bantu kwibusiness lakho. Ngithi mina unebusiness akusangeni bantu. Wena mawulele ebusuku emzimbeni uzwa ngathi kunezinto ezigijimayo, uzwe ngathi kunomuntu okhona la phansi kombhede noma endlini. Mbukeli wami ungahlali phansi, yazi ukuthi wavalwa umuntu. Kwaphuma umuntu washona eSwazini, washona kwaMhlabi yalingana, washona eMalawi, kwathatha umhlabathi, kwathathwa insila zakho zayosetshenzwa. Awusaphuphi ebusuku. Ngiphathele insebenzo enamandla. Ngifuna ukuthi wena ongimamele njengamanje, order njengamanje. Ngabe use Cape Town, waZulu Natal, Limpopo, order. Ngikuphathele insebenzo ezokuhlambulula, ikugeze, ikuvule, iphinde futhi igeze ikhaya. Nansi le nsebenzo engiphethe. Ngifuna ukuthi kule nsebenzo uma uyisebenzisa nanka amafutha, ngifuna ukuthi uma uqeda ukugeza ungigqobisele umzimba wonke. Uma uqeda ukugeza ngosuku lokuqala olwesibili olwesithathu 3 days ungigqobisele umzimba wonke. 3 days ungigqobisele umzimba wonke ngalensebenzo yamafutha.
ungigcobisele 3 days insuku ezu3 abaprofeti sithandazile singabaprofeti kuphekwa lensebenzo nginabaprofeti abakamoya enginabo sikhulekile ngalensebenzo le ngikuphathela insebenzo enamandla ngifuna ukuthi uthole nali ichibi uma uthola nanti ichibi ihamba nechibi uzothatha uhalf wechibi uthathe ufake emgonyeni ufake amanzi uthathe uhalf ufake phakathi kusale uhalf ugezise bonke abantu ekhaya mawunabantwana abangasebenzi ubagezise ngalensebenzo bonke abantu bageze ngalensebenzo le mabeqeda sekusele uhalf wayo lensebenzo uhalf wayo ngifuna ukuthi ugeze ikhaya uthathe futhi omunye umgomo futhi u5 liter noma 10 liter ufake lensebenzo ezobe isele ugeze ikhaya ulichele lonke nezidlu zonke kodwa ngifuna ukuthi ngalamafutha uma uqala ukusebenzisa ugcobise for 3 days after 3 days uzoqhubeka nayo after 3 days uzoqhubeka nayo ngifuna ukuthi ufuthe uphinde uphalaze bese futhi uyafutha uphinde futhi ugeze nasi isiwasho esinamandla ngikuphathele sona wena ofuna lensebenzo ihamba yonke kanje njoba ubona mbukelo wami musukuhlala phansi abantu bayaphuma balanda izinto bafike bachele ekhaya lapho qhamuka khona ekhaya bafike bavale ukuthi kungasebenzeki lensebenzo izovula ikhaya izovula wena yikho ngithi ngifuna ukuthi uyi-apply emzimbeni for 3 days insuku ezintathu amafutha lawa ke azosala azobe esehalf uzoqhubeka nawo kule 3 days azokuvula inhlanhla yakho kuzovuleka amaphupho kovuleka izinto zakhe ngifuna ukuthi uyilinge kudala uyithola insebenzo uhambile ngifuna ukuthi ulinge ubone ukuthi kuzokwenzakala ini abantu bathola imali babonga ngo30,000 babonga ngo20,000 babonga izinto ziyenzeka uma uthunywa uNkulunkulu ziyenzeka ngithi lapho eFull Trust ngizobe ngiyiphethe lensebenzo ngifuna ukuthi wena ozobe ukhona eFull Trust mhla ka31 August ngo9 ekseni ngizobe ngifuna ungiphathele insebenzo yakho uphathe imbewu yakho ka350 rand ngizokunikeza nasi insebenzo wena ose Cape Town useswazini zonke indawo Zulu Natal Limpopo fona njengamanje order njengamanje nansi insebenzo 350 ihamba yonke ngeke uyisole if you believe fona njengamanje order njengamanje sizokuphosela order njengamanje lapha eFull Trust ngizobe ngiyiphethe lensebenzo abantwana bakho bazothola umsebenzi izinto zakho zizovuleka imali zakhe ingaphumi njengamanje walimala kwiaccident imali ayiphumi njengamanje washonelwa indoda ngifuna uthole lensebenzo le uyithathe yontathu 350 rand ngizobe ngiyiphethe eFull Trust wena okude fona njengamanje sikuphosele ungakhohlwa kubamba ezingelayo umprofeti wabantu lo oqaqa izinto zabantu ngithi mina umprofeti ukuphathela insebenzo enamandla mhlaka 31 August ngizobe ngilapho eFull Trust Town Hall ngifuna abagulayo phatha umhlabathi wasekhaya phatha umquba wasekhaya phatha ama-CV phatha ingane unengane njengamanje ehleze esipotini unengane njengamanje engalali edaka utshwala unengane edla ama-drugs phatha impahla zayo uma ingezi phatha impahla zayo ngithi mina izinto ziyobe zenzeka mhla ka31 August abaphuma bathe Full Trust every Saturday umprofeti uyamthola ukubona umprofeti 500 rand 1-on-1 uma umprofeti umoya uthi angikuprofeti ngizokuprofeta but umuntu ngimsiza ngamprofethanga kodwa futhi uma kuthiwa ngikutshela indaba ngizokutshela mhla ka 31 Full Trust Town Hall
ngithi ke abantu aba-ode iwasho zikhona-ke nezinye iwasho fona njengamanje ubuze ngeyiwasho sinoma nqobo nali ivimbamoya okunye bakwethu abantu aba-ode iwasho ezikhona ezinye zisahamba ngenani eliphansi ngisaqhubeka nenkonzo yokugezwa yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu ngiyagcina kuleli viki woza lapha ugezwe akomika ophuzayo ulawo mazwi akomina phakatheka wena ofuna ukugezwa iza lapha ukusuka ngomgqibelo nangesonto leli ngiyagcina kule nkonzo yokugezwa okwabantu ngizobe sengena enkonzweni emavikini azayo yokubhabhadiswa kwabantu kunabantu abangakabhabhadiswa abazinikela njalo la ekhaya ngizobe ngibafaka emanzini ngibabhabhadisa ngibafaka emanzini khona lapha ekhaya phuthuma njengamanje umprofeti wabantu phuthuma uzongena kuleli chibi ngithi ke abantu ke mabaphelele bonke ke abantu kuleli viki 210 rand ukungena bese uthola insebenzo iwasho bakwethu zisasephansi zisasenjalo prophet uyanithanda kakhulu ayikho ke into ayifunayo uNkulunkulu ngaphandle kweqiniso There is nothing else is wanted by God except the truth. ukuhlangana kwabantu lingekho iqiniso kuyizeleze Meeting of the people without the truth is null and void. nokuthandana kwabantu owesilisa nowesifazane lingekho iqiniso Male and female in life without the truth kuyizeleze is not worthless. ngoba kuhambe bahlukane On the long run, they separate. iqiniso ke abantu abalithandi Some people don't embrace the truth. ngoba siphila esikhathini samanga Time of lies. abantu babulawa amanga too much People are very bayahleba gossiping. kuyenzeka umuntu alizwe iqiniso libe phakathi kwakhe kodwa angaliphili One will live a different life. sebenza moya lifestyle. angikhulume umhlaba ungibhekile Viewers, angikhulume nawe viewers, angikwazi it's impossible. Lalela. Listen to the prophet. angikubizanga mina I did kuthi not summon you. ulethwe You izithunywa are zakho sent here by your messengers. angiphumanga ngayala uhlala khona ngabe ngathi mina ize enqabeni kodwa izithunywa zakho zize kuwena ukuthi uze la enqabeni uzothola inkululeko yasezulwini uzothola iqiniso The truth, you must acknowledge it as well. usho njalo omunye lapha ngolesini Someone said on Thursday. once umuntu kwaqhela izithunywa The idirection messenger, yabaleka you lose the strategy. you need a direction umuntu To have a plan in your life. uAdam noEva Adam and Eva. uNkulunkulu wayebabekile Gave them. benomuzi There was a home. wababeka ensimini emzini wabo wayesebanikeza umthetho He gave them the mzukwane kwasuka iqiniso balalela izinto zangaphandle yila khona kwangena ichesi Then the curse took over. qalekiso It's a curse. curse qalekiso abanye khona abangaphumeleli Some people namhlanje don't get bayahlupheka breakthroughs, they are abathola suffering. imishado They cannot acquire Abatholi marriages. They imisebenzi. cannot acquire jobs. indaba isuka ekhaya Some problem is emanating from home. kunekhese eyenzakala kini Khona isiqalekiso khona that abenza took place. isiqalekiso Some people ungakazalwa committed wathi it uzalwa before. wazalwa phekwe isiqalekiso There's a case of kuney'nkulumo it. ezabakhona There are kini controversies that were there. abazenzayo abasekho No, emhlabeni they are not. lezi They are nkulumo dead. seyibambe The controversies wena are yours. You inherited them.
kunabanye phakathi kwenu abafundile abanezitifiketi abatholi imisebenzi abanye banayo ingqondo abatholi imisebenzi kodwa iproblem ekhona indaba isekhaya is emanating from home. kwalahleka idirection ekhaya They lost the ngoba strategy, ekhaya makulahleka idirection lose the plan. bonke abantu abaphumelele Everyone is going astray. once idirection yalahleka la uzalwa khona abanye abaphumeleli namhlanje idirection yalahleka kubazali omunye njengamanje mayithatha impepha akazi nokuthi kumele aqalephi ngoba idirection ayizange ibekhona ekuqaleni lalelani bakwethu Listen, fellows. lalani Listen. ufuna ukukhuluma I want to speak. sebenza moya Holy Spirit, operate. sebenza moya Holy Spirit, take over. ufuna ukutshela into engiyenzayo But something that Ngizothi mina happened for me, kuwe. I come to say to you, wena ndoda gentlemen, uneyingane ngaphandle some illegitimate landa ingane zakho ngaphandle your children there. buyisa ingane zakho ekhaya Children at home. ukuze ingane zakho ibuyele kwidirection wena sawuthola idirection encabeni ngizokunika idirection ukuthi ingane zakho uyithi mawuhambe emhlabeni uyishiye kwidirection eright nomkhombandlela oqondileyo. ngashiya ingane Do ehlathini not leave them there by the wall. namhlanje kunabanye phakathi kwenu People among you. abashiwa oyise nonina Biological into zabayilungi their matters ngoba are kwalahleka disarrayed. idirection ebazali Umkhombandlela lo muntu akasazi nesibongo sakhe lo muntu ubiza isibongo sakwamama ngoba idirection yalahleka kumama nobaba is lost there. inhlupheko Poverty and suffering who are troubles. khuluma into engenzayo That's what I'm Sebenza doing. moya. Holy Spirit. sebenza moya Holy Spirit. operate. sebenza moya Holy Spirit. athi amakristu lungisa indaba yakho nojesu ngizothi mina lungisa indaba zakho zakini lungisa amaqala akho Reconcile your offenses. ungazenzi uba ngcwelela kanti la uzala khona ekhaya emuvu namaqala ney'ngane zakho awuzondli You don't even provide for your uyanikela children. la kodwa ekhaya iy'ngane zakho ayilasicathulo iy'ngane zakho awuzondli You don't provide for your children. You are- iy'ngane zakho yilale ingadlile lapha egoli uxakwe ubanjwe zifebe zikubambe ngamathanga ngapha nangapha zakufaka emathangeni sewusangele ekhanda Uyamedi. ngoba khona inhlobo embi yabantu besifazane ukuthi beyazi indoda ukuthi iney'ngane ngaphandle bangafuni ukutshela ubaba wey'ngane ukuthi we baba ungakhohlwa ukuthi uney'ngane abese ebheka yena kuphela Focus on here only. ingoma kababa ikhuluma kanjalo ongizalayo The hymn of my spiritual father is saying that. uyeza umhla wokuphela uyakuma phambi kwakhe nokathatha indoda yomuntu uyoma phambi kwakhe The doomed day will nokakhipha come. isisu uyoma phambi kwakhe Terminated pregnancy will be held Nokathakatha uyoma phambi responsible. kwakhe. You'll be held nokabulala responsible. uyoma phambi You'll be kwakhe held responsible. nako iteni God is God. indlela yokuphenduka lapho yakhona la ubheke khona emini isasekhona turning Still jigger. You must convert. into engiyaziyo What enhle I'm aware of. umuntu bangabe ephenduka endleleni ezimbi iy'ngelo zobumnyama ziyasuka Transformation. ebese kuza amathonga kini ahambe phambi kwakho bese kuthi izinto ezi-athekhayo uyibone singakenzeki ebusuku ulele ngoba amaphupho akho asevulekile iy'thunywa zakho seyiseduze kwakho abanye phakathi kwenu Among you. bahlaselwa izitha ngoba Attacked by the enemies. indlela zabo The manner in which they behave.
Angiphinde ngimemezele. Let me announce it again. Noma iSouth Africa ibolile ngendlela ebole Iningizimu ngayo. Africa is rotting. Kodwa wena mawuneqiniso ungayiphendula iSouth Africa You wena. can change it here. Akusezu ukuza la. You come to this place. What is Kodwa the ulwazi awunalo. necessity? You are lacking knowledge. Uyahlabelela ngoba uzobona khona la enkonzweni. Right now, Uzothi mawuphuma la esontweni uyoba yile to ngulube. be a pig. Lena edlinti iphindi iphalaze iphindile. Ingulube ayineli ayineliswa ngisho na umfazi wayo. One wife is not Ingulube iyajola. Ingulube ihambisa noma yini. Ingulube ayilala ebusuku. Uyithola i14 ebusuku. Noma ngathi uyindala isiwubaba uyithola i14. Ingulube ihamba ilala. Ihamba izeleka. Lalala. Listen. Bokuye lapho kuhlala khona ingulube ebusuku ngo1. Ingulube uzoyifica idla. It will be eating. Nango2 uzoyifica idla. Unjalo umuntu mayisengene ongulube. Uba namadoda amabili eyedwa. Ulala Monday, Tuesday, Wednesday. Zonke insuku. Oh, zikuphi ithunya uhamba Where are the ulala. messengers? You are a fornicator. Bayaphuma bayangena. It's a rotation. Into enjani lena? Uyangena uyaphuma. Into enjani lena? Bayaphuma bayangena. Into enjani lena? Uyangena uyaphuma. Into enjani lena? Ingulube The pig. kwasa kwasa ebusuku ngo12 kwasa kwasa Night. ngo4 kwasa kwasa ngoba ithi kwasa kwasa kunamadoda lokho engenile nje. Man, they are rotating. Manje awungitsheleke Tell me now. nawe mawungalele If you don't sleep, uyaphuma uyangena ubuya nodoti bring the ungena abantu abawu4 bashiya udoti nawe uyongena lapho bese uthi ulindele inhlanhla ukuthi amadlozi akho azoza kuwena. Ancestors will be with you. Ulindele ukuthi uzophupha Expecting to dream good dreams. ulala nomuntu wesifazane olalwa abantu abawu5 With a streamline of a man. usucabanga ukuthi mawushisa impepha amadlozi akho When the incense, azokuzwa. they will understand you. Every Sunday ngcwele Wonke amason. ngcwele amabhobho umuntu ngcwele Lakana. ngcwele ngcwele. Sengathi ungavela umlokhu umshintshe ingoma umfake amazwi avela bad athi Some bengingalele ubusuku bonke. uNkulunkulu avela amsanganise epulpit bonke abantu bambuka athule ngoba uNkulunkulu angakwenza nje ukuthi usangane unganakile. Avela afake nje ingelosi obumnyama ubhede ukhona uqula la uthi bengingalele kwasa bathi abantu kwenze njani manje oh, what transpired? semngena ingelosi obumnyama Evil creatures. ethi nami ngiyaphila ngoba emela nami ngifuna indawo yami. I want my portion. Sanibonani Good day. sanibonani Good afternoon. ukhonza lalani la You are praising.
kwanede ukufika iqiniso ngakhumbula The truth back came. ukuthi I remember. Nkosi yami ngihambe ephi Where did I go? lathi iqiniso nezingane ngaphandle Got some illegitimate lathi children. iqiniso biza unkosikazi biza Summoned the ifamily wife utshela ukuthi and the unezingane family, tell ngabiza them. izingane zonke I summoned everyone, including Ngathi my buyani children. ekhaya. Come back home. ngilungisa amaphutha I'm wami rectifying my errors. ekseni Morning. ngifuna ukuthi ngikutshele I iqiniso want to tell you about the truth. ekseni namhlanje This morning, ngithumela abantu I sent some people. ngibuyisa izingane zami ngokusemthethweni ngiyoyilobola ngifuna zikhishwe ngokusemthethweni ziye ekhaya Let them come officially at home. yebo Mntungu ake ngihambe ngekhaya Let me go home. Mntungu awukhona angithi vele nikhona Nyamuthi Mntungu Can you hear the gentleman? ukhona uma lalela la If listen here, awukhohlwe izinto zalomhlaba forget ngeke about sikuse ndawo material ntakababa things. Your life will be in the middle of jam. ungayivala ifoni ukhona Yebo Shobatha. kunjani nihambe kahle lapha kwaMnguni ukuyothenga izingane kaMprofeti Hayi sambe kahle kakhulu. lala Listen. isikhathi sokushumayela into ongayiphili siphelile phakathi kwakho Different lifestyle is finished here. kunodadewethu abangaphumeleli namhlanje ngenxa yokuthi idirection yalahleka kubaba nomama lo muntu unayo inhlanhla kodwa inhlanhla yakhe ivinjwa yilento eyenziwa umama nobaba ngoba abazange They did not. nesibongo sakho uma uqala ushisa impepha uzazi Burning the cell. You don't know. nokuthi uzoyibhisa ngobani ithunywa ziyakubanga ngapha nangapha esakini ekhaya kobaba ziyakubanga Speaking on the mother's side. kunabanye phakathi kwena abangaphumeleli hayi ukuthi inhlanhla yikho ikhona inhlanhla iproblem bheka mina Jehova See me, God. ngehlisela I izono descend zoyise nonina of the father, phezu of the kwabantwana parents upon the children. ake ngitshele Let me tell you. mawufuna izinto zakho zilunge your matter to wemntanami be okay, kid of mine. funa abantu abahamba ngedirection right Who are behaving. mawufuna ukuba yindoda right If you want to be funa olunye uhlobo olihamba ngedirection hlukana nabantu abangenayo idirection people. ngoba nawe uzobalandela Devil, you're gonna go together with them. ohamba nedakwa yoba isidakwa You're gonna be a drunkard. ohamba You're gonna be nezifebe yoba a isifebe prostitute. ohamba namaseli yoba With some isisela thieves, it's gonna be ohamba a thief. nezinkabi yoba inkabi Monkey. ohamba Hitman, nabathakathi nawe uyothakatha sorcerer. ohamba nabathanda amadoda nawe uyothanda amadoda ohamba nabathanda abafazi uyothanda abafazi ohamba nabahlebayo uyohleba Gossipers will be a gossiper as well. change your position You must change your eccentricity. baningi abantu asebafa Some people are abanye dead. sasingakafika isikhathi The time was not due. bafa ngoba basuke bahamba nabantu abarong abahamba ngedirection erong Wrong associations. ngitshela Let me tell you. mawunomngane Got a oyinkabi friend who's a mercenary. nawe uzoyithola You're insipho gonna be involved.
ngoba khona isikhathi abazokufika There's a time laba when izitha the enemies zalenkabi of this ezifunayo man, they ngoba want uhamba to- nomuntu owumbulali Because what nawe is- izokuthola insimbi You may get shot. uzofa You're singakafika gonna isikhathi come when your time is not yet uzobulawa due. ukuthi uhamba You're gonna be nomuntu killed o-wrong. because you are kunabanye fraternizing phakathi kwena abangaphumeleli Some people don't abaganiwe get- abanamakhosikazi they don't have abanangisindle They don't ekhaya even have akanambhede They don't even- yingoba uhamba nabantu because you abangenadirection are fraternizing yourself with wrong people. mawuhamba namabhokolo nawe uyoba ibhokolo Like a hect. mawuhamba nabahlebi nawe uzohleba Gonna be a gossip wobheka as abantu ophila nabo well. See ngisenkonzweni people uyabona ngenkonzweni within the church. owazi ukuthi khona yonke inhlobo yomuntu See, we are heterogeneous. abahlebayo Our gossipers, uzobathola la they are available. abanye ithi inkonzo isha umthole ukuthi akekho la ubhizi nefoni One is a church forecaster through the phone. ubamba ifoni Umakhalekhikhini. ayithathe azayiphakamisa angithi ifoni yakhe iyadura ufuna niyibone nonke Very expensive. It's a show off. ukuthi uphethe enhloboni What yefoni kind of a phone is it? hello azayibambe avule loudspeaker hello ayibhekise ngapha ho uma ngabe Sir. ukuthi awunawo amehlo akamoya nawe uzothi That's the yazi spiritual- yayinhle ifoni awuzelanga ukuzobuka amafoni abantu We did not come for that. izothisha inkonzo ngapha ububhizi Busy with the nefoni service, busy with the phone. kunjengomuntu othi nje makuthiwa kusenkonzweni Within the service of God. hayi khona udila ngechapisi nje ngapho A bubblegum is being chewed. azayithatha ayikhipha athi izikhumi ithi afuna ukuthi niyibone Some bubbles. ukuthi yena mayiqhumisa ichaphisi mhlawumbe uyiqhumisa abuye abheke ngapha emadodeni ukuthi ambone Yes, ukuthi lalani bakwethu Listen, fellow. angeke imizi yobabamkhulu bethu ivuke masingakhuluma amaqiniso If you don't ebandleni propagate the truth within the church. ningacabanga ukuthi amadlozi athanda amanyala Sisters, they like abominations. umsamo akuyona irabish umsamo That's not umsamo a bad uyahlonishwa place. You must honor the place. umsamo ufuna inhliziyo You need to have a pure heart. funeka ukuthi umuntu okushisela impepho emsamo uzwane naye aphile along. That one must be. akufuneka ukuthi wena ushisela abantu impepho emsamo kodwa abantu awubafuni obashisela zolunga kanjani into ngoba laba abantu abashisa impepho isikhathi esiningi baba nenkinga They used to yokuphakama have problem to be arrogant. umuntu okushisela impepho ekhaya funeka ukuthi aphile enhlizweni funeka ukuthi angabi negubu nawe angabi negubu nabantu basekhaya ngoba umuntu oshisa impepho Because who's burning the incense? ungumxhumanisi He's a mediator. even umholi The leader. kuyenzeka umholi kamoya ahlale phambili kanti uneproblem yokuthanda abafazi To be a fornicator. ngapho uyabosisa ngapha awulazi Bless elifoni you. yakho ngifuna ukuthandazisa Just want to pray. inkosi ikubusise ngapha God bless you, lady. ngapha iyama Yes, i1 sir. poli 10 Like this.